ngikhumbula kahle makusemahostela uthi nazi insizwa zokuzithatha ngehle engqondo zenzani manje badlalana ukhasino bagezile bayaphalaza benzani ufike ekhaya mamkhoza ngikhulela lapha eDenver ngihlale 9 years lapha na impilo ikhona ungezwe abantu bekhuluma ebhasini besho kungeyikho sakhuliswa lapha sigida ingoma sinamagoso kunomthetho ukuthi njalo ngomgqibelo ntambama ngo8 nanka amagoso akithi asiphethe uJohn Tate umfokantuli ofihla siyakhala umfokadladla ukuthi lapha ufundisa impilo awusebenzi kufuneka ube umfana okhuliseke kahle ekhaya ozokwazi ukuthi uma ungakalithola itoho uwashela obhuti ama overall omsebenzi avaloni yawawasha wazi ukuthi obaba ukuthi ubaba wasemsinga eBackville eMnambithi inkandla nquthu umntuba bangeni mahlabathini nongoma akusho lutho konke lokho akubizwa ngeGoli lapha inhlonipho kodwa mangabe uswazi ekhaya lwashoda lokukhulisa hayi lokulimaza ngoba kufanele sihlukanise umntwana usukumkhwisha nje umqondisa hayi ukulimaza ingane cha ke kubonakala khona lapho usuphakathi kwabantu abaningi ehostel ukuthi awu cishe bamthengela kakhulu impahla zokugqoka bamfida ngokudla base bekhohlwa uswazi bese igcina impilo engathi yakushaya ekuhambeni eGoli kanti awukhona ukuphila nabantu zehlise thumeka mawumfana uzophila kahle ukwazi ukuthola ukuyethunjini ngesikhathi umakethe ungakawuthola umsebenzi sahlala lapha kumnandi sigida ingoma ngoba kwakuyindlela esifundiswa ngayo ukuphathwa nobusosha bethu ukuthi uphila kanje awukwazi ukuthi ngesikhathi sika 8 ebusuku awukho ngaphakathi ehostel ngoba igoso liyakufuna engomeni uqoqekile mawusula ngaphakathi akho sigebengu ozohlangana naso ngale kojulisi kobani ngoba kufuneka ube la wazosebenza labantu futhi ohleli nabo yiba bazi ukuthi imali ukuphela kwenyanga fanele iye ekhaya enganeni saqoqwa ilokho ke njoba silana nje empilweni iyona ndawo esihlalekiyo esihlonipha kakhulu namanje sithi abantu ababuyisa ubuntu angalamba umuntu nisebenza nivuka akakwazi ukuthi akuthole phela okuncane naye uyokwazi ukuthi futhi aphinda size abanye awusho sekhona omunye oseloke efika njalo phela nihlale eduze nisondelene kodwa khona osekhaya yenze njani Imfundiso mina ngenhlanhla ke ngizomceleni mawuseGoli kushiswa impepho ekhaya uphuma umfana ufuneka ulalela ulimi likayihlo ukuthi uthine emsamo ingakho ngabhala le ngoma kule yaminyaka ngathi awu number 4 washe emsamo wathi ngoqaphela oMargaret noChristina bengadli imali yami baneka Margaret noChristina no Palisa no Matsiliso bakhona kodwa ke kufanele uqonde ukuthi ekhaya kuthiwani uyabona mawuzothi ke ubamba izinto ezimbili ekuhambeni nasekhaya kunengodosi kunentombi nangapha kufanele kucace ngoba phela iSunday ikhosi eGoli eyibaleke kakhulu uzogcina uqinisa amabhawodi ekuhambeni bese kuyaxeka ekhaya kanti umuzi phela iqiniso nje wakhiwa ngasekhaya angisho ukuthi ngithini opalisa bakhona sizinsizwa noma uthe waweqa umgomo kodwa thani nje bese ubuye endleleni ngoba nenkabi mayilima kuyashiwo kuthiwa driza uyabona ke awutshela uthini balandeli kakhulukazi nje kuma page na yonke into nokuthi ngiyayivamisile kuba nenhlanhla okuhlangana nabo njengoba ithi indaba yami nje mamkhoza kubalaleli bayazi uThokozani uyasebenza kakhulu njengamanje senze ingoma esama 4x4 sisebenza noGadla umfoka Nxumalo nomthandeni phela umfoka amanqele kanye nomfana uDumakahle umfoka Nkosi lapha eNgoje senza ingoma la sikhuza khona ebizwa ngama 4x4 sikhuza ukubulawa kwamakhosi into ebalekile ngoba thina masabaculi hayi ukuthi kufanele kugidwe kudanswe kuphela kepha kufanele kube nomyalezo makukhona izinto ezimbi exake isizwe asizwakale siwumlomo wesizwe sufo kule ngoma siyakhuza ukuthi awu bakithi ukubulawa kobuholi amakhosi induna akume asilutho asibani kodwa siyakhuza nje ngoba ngisho kobhejane futhi sayakhuza ngisho ku operation Valingozi ngangikhona ngiba nenhlanhla ezintweni ezikanjeni ukuthi makukhona inkinga ngoba nenkosi inkosi ngabantu akuhlalwe phansi kulungiswe bakithi wabamela kuJulayi yezwa kanti akugcinile lapho nansi enye ingoma phela okuthe nami kwangifitha kaVVO ukuthi umkhize ukhuluma izinto ezibalekile ingono yomsamo izinto exaka imizi izinto exaka imndeni ngathi mina ingono yomsamo awuthi ngene e-studio ngishaya liyabhubha lapha ifanele ishaye izimbe esilandela sizoyizwa khona umuntu ekuthiwa ubhedla indaba khona umuntu ekuthiwa
uvelaphi amagama kamkhize lawo yeyi izodla abantu ikhandiwe le ngoma imnandi kakhulu isimanga mamkhosi bese kugcineni ke hayi kuma page ngiyatholakala hawo ko Twitter @Thokozani Langa _ na ku Instagram @Thokozani _ kanti ku Facebook uThokozani Somnandi Langa bazobona lapha isithombe kuneyindondo lapha sibeke ngoba kade zayiqoqwa nazo Baze badle omani mangulu. yebo Badle kabasi. noma basi Uhlalo wami. yebo Yebo. badla Ezulule. yebo Ujukuju. awubakithi Manje njani sihlaphuma yale ngoma noma sayisevane ephuma kodwa akakwazi ungaphumi ngebika lethu. Awuthuka usihle. Ale sikhiye se-courtroom Scheiß Käse Foto. Gausa